Malini uthando lakho ntombi? 5.5 nyana. Malini uthando? 5.5 uyamuwina baba. Hayi mfethu ayike. Hayi wena wayuko kaza ka 2.2. Omntweni mfethu. Omfethu imislima. Asamsohlala hostel. Hayi shem. Ngika sit down crate le khale. You would rather leave me. Oh boy, it's a win. What's up again, viewers? We are back with another video with your boy Mthobisi MTP on the show called Angiyithandi lento. Now mafuna ukusibhalela na email address la ngenzansi. Sibhalela usho ukuthi ubani ongayithandi lento akayenzayo. Namhlanje ke ijikile izinto. Sino my sister la, igama lakhe uPalesa. Sibe no my brother, igama lakhe uLebohang. Uthi uLebohang hayi bo mina ngafika la eGoli ngabona uSmall omuhle oclean obright oright ongazikhulumi nesizulu ngachazeka. Yabo? Ngamfaka eflatini, ngambhadala irent. Kodwa manje ngiyasola ukuthi ngibhadala khona mina akahlali yedwa. Uthi kunohlala nobhuti wakhe, hayi ngiyabona ukuthi akusiyo ubhuti wakhe lo. Ngahle kahle lo muntu uyamnwaya, uyamncinza umuntu wakhe. So, he says akayithandi lento. And he wants to call usisi on the show. Amtshele live face to face. Amdlele ukuthi hey my sister into yenza njengamanje angiyithandi. So, what is going to happen? Are they going to break up? Are they going to continue the relationship? Or what's going to happen? Let's go to them right now and see what they're going to say. Danko. Sanibona bafethu, igama lami Mthobisi ne. I'm the presenter of the show. The show is called Angiyithandi lento. So, njengamanje ngifuna ukuthi niyitshele abantu abasemakhaya ukuthi neubani nini. Igama lami kuLebohang. Ngisuke eThembisa ba. All right, my sister. Ke nna Palesa ke tswa Newtown. Palesa from Newtown. That's the flat. Yeah, ke tswa Newtown. Oh, hlala flatini? Okay. Also wabua? Yeah, ke abua, ke Mosotho. Uba for yena? Now uyabuka? Uyabua? Yebo kancane mfethu ngibuye ngikhulume nesizulu mfethu. Oh, all right. So usisi lona uyamazi ne? Ngiyamazi uPalesa mfethu. Kakhulu. Ngiyamazi uPalesa mfethu umuntu engiphilisana naye uPalesa. Nje uyini kuwena mhlawumbe usisi wakho no cousin kwenzakalani phakathi kwenu? No mfethu uPalesa uyisithandwa sami mfethu. Sesinesikhathi eside nje sithandana naye. Mayefika la eqala ukuzofunda ngahlangana nentombi enhle ngayizikhuluma kahle nje nami ngayibika njengendoda mfethu. Then wangitshela ukuthi kuyena Palesa kakupa ukubuka uphisana liyena and stuff. So wanginika ichance mfethu saphila. Hey uma siphila mfethu kwathola ukuthi kufika isikhathi ukuthi mina no Palesa sivakashelane nani into enjalo. Hey ayiwathi wezwane mase nivakashelana yini lo wayizwa eyachaza niqhubeke ne relationship nibe mnandi wazwane kuPalesa wethu. Uyabona mfethu angifuna ukubuka kakhulu but ngiyambona uclean uyashisa uyababa angibuka abantu babantu angimabuki wethu. Ungalingi ngobuka kakhulu phela nami mfethu hey mfethu ngiyazwela angibathemba abafethu la ngaphandle abafethu impisi hey. Okay Palesa uba for now qinisile methu you guys are in a relationship? We are in a relationship. How is the state of a relationship right now? It's good. So what did you like about him when you first saw him the first time? Well, he's a good person, first of all. You know, I like bellies. He has a... She likes bellies, guys, she likes bellies. Big man with a big mkaba. So, ungajimi, ungajimi. Hey, mfowethu. Ngizojimelana mfethu makuthi into engidla ngayo le. Ngizojimelana khawula kethu. Ungajimi kabi yami. So, what did you like? You like the belly? What else did you like about him? Well, I love everything about him. He takes care of me. How? Like emotionally, physically, or financially? Financially and emotionally. Oh, financially. What does he do for you financially? It's my rent. You pay his rent. You pay your rent. Yeah, he pays my rent. So it's been how long you guys dating? It's been 2 years. 2 years. So before he came to Joburg, were you in a relationship? Was that guy paying rent for you? What was happening? No, he wasn't. The previous guy wasn't paying rent for me. So you found him, and then now he's paying the rent for the past 2 years. How much is your rent? 2.2. Bafo, you can see. Yeah, but about 2.2, 2,200 mtababa. So how do you feel ukuthi every month when you have to take out imali from your salary and pay her rent yakhe? Mfowethu angeke ngiqamba ma kubalekile ukubambisana manje ngabantu thola ukuthi nimithani halfway imuthi ifuratana liyena and stuff so nje
nami ngabona ukuthi I think kufair enough ukuthi ngimmithe halfway because uyafunda and after ukufunda mfethu sophila impilo right nayo mfethu yabo sophila impilo right nje hey yikona nje mfethu ukuthi hey kuhambe ngazi ngafika la mfethu. Which is bringing us to the story of today. So why did you write to us and say that you are not happy about into Iron's houses? Kahle kahle number 1, yini le ayenzayo ungayithandi mfethu? Cha mfethu ngizokhuluma iqiniso nje ngifisa naye angitshela iqiniso ukuthi uPalisa uhlala nobani eflatini. Ngelilanga mfethu ngamuzwa ekhuluma socingweni mfethu nomfana ekuthiwa uTsepo emtshela ukuthi uyamrata uma ngithi ngiyabheka uthi uTsepo umfowabo. Khona umfana ahlala naye eflatini uthi wathi umfowabo omncane nami ngirenta nje nginale inhliziyo ukuthi ngisiza uSibali ngiyothi ngelilanga ngicubuzela amagade mfowethu. Yabo. Uba uTsepo my sister. Tsepo is my brother. And am I hanging on? Uthi ubhuti wakhe nje, he's just being honest. Hakata nreke ke ga solve tabe re le babedi ha o bitse di camera for this. Mana ngizamela ukukhuluma nawe. Ngizamela ukukhuluma nawe. Ngizile eflatini nje onogada bangijikisa ngesankahlo wathi Kana bana ba sekolo fela mono. What do you mean kujikisitse? You know ho kana bana ba sekolo fela mono. kodwa wathi ngelilanga nginika unogada o50 rand kwasho wena manje sekuwena onogada abasafuni lutho ke manje abasafuni lutho webhuti yabona mfethu ngiyaqhaphazeka la mfethu ngizokutshela iqiniso. So wait. Thina sisezwa kahle. You've been paying rent for the past 2 years. 2.2. Uhlala noTsepo endlini. uTsepo ubhuti wakhe or bayancinzana or bayatshontshana or umuntu wakhe. What's going on? Tsepo is my brother. Okay, so ubhuti wakhe uTsepo. Mfethu ngikabheka la into le ku Facebook. Umfukeni. uTsepo umkwena. Mfethu ayihlangani le nto leyo kodwa ubhuti wakho kanjani? Wayini iaccount yakhe ithi mkwena wena ifanayo kumfukeni. How? So why are you guys using different surnames? Because we have different fathers. Oh, but you are brothers. We share a mother. But he told us on the show that you guys are dating with uTsepo. So you are saying a different story. Lying. Tsepo is my brother. We share a mother. Yes, this is why I say it's name. You guys were like about for Joel noTsepo. Okay mfethu kodwa kuza kanjani ukuthi uTsepo uma ke wena wenza wafaka isithombe nje yabona makuthiwa mfethu siphumile kwenkathi kuyenzeka nje siphume futhi akashuthi nami mfethu akashuthi nami ithombe mayashuthi lithombe lo mfana kufaka uHeart kuya reactor ngoHeart la kule ama emoji oHeart. Why ungashuthi noba maniphumile? Ke bona sa ga di picture holo so akayitha uthawethana ithombe vese. Hayi Tsepo likes pictures. shame. So when mawuthi uyajola noTsepo, what's the proof? What do you know about that? What do you have as a proof? Mfethu angithi yabona mina isiZulu sami sihle kahle isisuthu sami ubuya khuluma ngesisuthu ethi uyamrata mfethu phela ngiyasiza isizulu phela nami ngiyibona nje ngiyasiza. Why uthi emrata ubhuti wakho vese? So my sister, when do you admit ukuthi ngempela ngoba esho ukuthi uTsepo he thinks ukuthi you are dating with uTsepo subhuti wakho? What do you have to say about that? Because he's saying that he has evidence ukuthi uyazi ukuthi when you're dating with uTsepo. What do you have to say about leyo nto leyo? Okay, let me be honest. In front of the camera, you are not doing enough for me. The only thing you think, you don't maintain me. Oh, shame. What should I eat? I was helping you. Oh, shame. Ngiyazesuthu Nangu man ahlala phansi. Man. Baba mana yabona ke nje manje mfethu. Yabona manje angifuna ukuqamba mama lo sisi mfethu uyangicasula ke empeni. Kusho ukuthi Useyavuma nje ukuthi mana webhuti man. Yazi ukuthi kunesikhathi la ukuthi emsebenzini khona ngingamisi emsebenzini. Ngangamtshela mfethu ngangicela imali kubafowethu mfethu bangilekelele. Ngiqamba mangekho ngithi ngiyareda. Ngihlala hostela mina mfethu. Let me tell you something. I need to do my hair. I need to do my hair. I need to do my nails. Inwele zani. And that's not enough. Oh, hayi ngiyathuza mina mfowethu egoli.
Bafuhla lapho njengamanje wena. Mfethu njengamanje ngihlale ngise-hostel mfethu ngisensizweni. Uyarent hostel. Cha mfethu sihleli nje njengensizwa zasemakhaya. So unika yena imali ukuthi arente. Ngiyazama webhuti Naki flat inkilo la hostel. Really? Would you do it? uthando njani Would you do kanti? it? Uthando njani Man, kanti? it's not about love. Mara why if it's wena now why you stay with your man and you asking him to pay the rent? But why don't you ask your man? Man. So why don't you ask him to pay the rent? I ne ke batla motho a thusa my man. Bafo? Usuqedile. Usuqedile usushilo wathi uyamrata. Mina nje ngicela umqondo ngoba umthwarela mfethu asiyeke le nto ke manje ke. Asiyeke. Mamela cela ungasangithintile. Let's talk about this. Sizokhulumani? Yini sizokhuluma njengamanje nawe? Sizokhulumani ngoba yimi isiphuphuku manje. Sizokhulumani mina nawe. Lwena ke awukada. Oye hayi webhuti ingane ngwane. Baba u2 uyanithanda nababili. Manje mfethu mana ihlazo mfethu ihlazo mfethu ihlazo mfethu. Ihlazo mfethu. Mfethu. Ihlazo Let's mfethu. motho a mo thusang because ke amrata. So uyakuthusa I yena. didn't love him. Ngabe ke batle everything from him, of which ake ke ngadi afford. Mana ngibuze ngifuna nje ungitshele into A1 ne A1 mina kumina ubatla nguna ehe Unothando. Obvious ke batla lerato. awunaliqiniso ntombazana Love alone is never enough. It's never enough. iqiniso awunalo nithi awunayona ngizofuna ukuthi nje ngikuzwe nalolu mlankini phela ngiqo awunalo uqiniso mntakamama webhuti So ufuna ukuqhubeka naye njengamanje ngoba usuzwile ukuthi uvumile ukuthi uhlala nomuntu wakhe endlini and uyamudla wena uphay irent yena uyadliwa endlini. Yena uyadliwa nokhokha irent uyadliwa nokhokha irent. Ubatla ukuqaba. No angisho ukuthi ngiseqiniso mfethu. Not. Kake na between us. Khadle ka ufika. Angithula naye every night akakudla ebusuku. umshado mfana ngabe kuzomela ngemshado Ake to wakaba wena. Ubutsebo njengama. ublo mfana ungathola He's home. How? Ngathi yabona uthola uze naye la. Ungathola uze naye la. Ngathola uze webhuti uze naye la. Yabona nje. Ubutsebo mfethu. Yabona nje. Hayi, hayi. Ngiyarenta mina ubiza ngehayi indawo. Ngirenta mina. Isekhaya kodwa. Mama, the Ngirenta only mina. thing you have ke 2.2. Ke tlametso etsa ngona tje. 2.2 yakho enough bafo? Hayi sisi, hayi. Tokazi. Winile. Wait, we can talk. So uyameka ngoba ufuna ukuqhubeka. Ngimuphi ithuba mfama ngimyeke. Khupha umthwalelo phela nawe phela. Awufuna ukuxolele. Haiba are. Ngimuphi ithuba. Ihamba nangumfana umthepane. Cha, hamba nayo Thepho. Ngikuphi ithuba mfowethu. Ngikuphi ithuba ngiyabonga. Mfowethu ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga sengiyalazi into ngiyibona. So uyahlukana naye njengamanje. Ningisize kakhulu bafowethu. Ningisize kakhulu mfethu. Cha mina Uyafuna ukumncenga? Do you want to speak and beg him for love back? Kuyaphela mfethu. Kuyaphela kumina. Mntakababa. Yabona Awufuna ulungisa izinto. lento Hamba nawe ehostela ke, uhlala naye hostela. nangalela nami ngisho njalo mfethu ngisala lapho nangalela mfethu ngathi emva kwecall ngathi mangithi ngikhuluma naye washo lento yakho ukuthi uyagubha umzwarelo ngathamba musungibamba ke manje Wathi ugubha yini mfethu? umsalo mfethu ungahle mfethu Okay, hayi ngiyaxolisa ukuhleka. wenza amahlaya mfethu wenza amahlaya mfethu Xolisa mfethu. usomahlaya mntakababa Awusegubha umzwarelo. okulungile mntakababa I am so sorry. Uyaxolisa mfethu. Hey, I can stay with him, ne? Mara, With him in the hostel. but only hare ke lo dila flat. Nna ke sit down crate ka lo dila batho ba tlo ntsheha ka lo dila le yena. bana wathi wena mina kusho ukuthi lo muntu besitela ama security lapha wathi mina mangifike bese mina mangiyombona bengikhiphi njalo itshotolo ka 50 lani njalo mfethu 50 lani ngishiye ephoyiseni ukuthi ngikwazi uyambona ngiyombona nalo mfana kubuhleli la unqulu zamehlo kusho ukuthi nje kuma kwemini ukuthi angisondelani Ama securities ukuthi wena side guy, side ne. kusho ukuthi mfethu kusho ngiyislima Angisho kusho yena ubaba. Musubuka mina. No angifuni vezi. So do you want to move in with him in the hostel? In the host, yeah. watshela ukuthi ngislima But even watshela ukuthi I'm ngisikala not umfachele dengatanyana so that I live. So how much do you want per month? How much do you want? malini uthando lakho nto 5.5 nyana. malini uthando lakho 5.5 uyamuwina baba. hayi mfethu hayi nje malini uthando lakho sisi uyadayisa uthando malini lakho uthando wena malini lakho uthando 5.5. musungibheka khuluma nami urekisa So if Selling, ha ke rekisi. Mara ke na le di needs. so if he gives you what 5.5, uyaqhubeka. What I need, then ke tla tloela motho e mong. If he's giving you 2.2 only, Ai, lo wena wa yuko ka tsanga 2.2. Omntweni mfethu omfethu imislima asamsohlala hostel Ai, Shem, nka sit down crate le gale. You would rather leave me. obot uthe wena
Hamba ntombi. Hamba ntombi. Ashuthi uyawina. Hamba nje wakuchutha phansi. Ayazini ngizokuncengela yena bese ungahamba then ngizokuncengela yena. Ngizokuncengela yena bese eceleni. Siswami. Win, ne? Oh, I'm gonna speak to him. Don't worry. I'm gonna speak to him. I'll speak to him and tell him that whatever that he's thinking about, I'm gonna tell him to give you 5.5. You wanna leave me now? Yeah. Okay, just go speak to him then. Speak to him. Speak to your man. Let your man tell you what he wants to give you because you don't want 2.2. Guys, nezwela ke nethezeka TV angiyithandi lento ubavushile ukuthi akafuni ukuthi usiza mnika u2.2 yena ufuna u5k 5k every month akafuni ukuhlala hostela ufuna ukuhlala eflatini noThepo nobafo bonke bethu. Thank you so much guys. Subscribe on the show. We'll see you on the next episode. Dank.